Sibuya lapha ku-Facebook bukhoma enye ama-content creator, digital creator, uSiphesihle Mthembu. Ngithema ngiscrolla nje ngabona nansi ipost yakhe ehle kakhulu. Kunesifundo engifuna sisithole la. Ifundeka kanje: kuze kube namhlanje bathi abokhozi akekho umculi la eSouth Africa owake wafika kulamavoti kaKhuzani awu-993,667. Ama-Blue Nation ayingenandaba nokuthatha unyaka. Into nje ayeyifuna kwakubakhumbuza amandla awo ukuthi ayiliqhwaga. UKhuba wahlala kunombolo 1 kusukela kwisonto lesithathu kwaze kwayovala engasagudluki. Ubhuti wabantu kodwa still ama-Red Nation ayenethemba lokuthi SK uzogaqaza unyaka ngoba abanye babo babedayisa ngisho izimbuzi nezinkomo zabo, bethathe imali bethenga ama-airtime ukuvotela uMthandeni. Nako TikTok kwakunestokfela la kwakuhlanganiswa khona imali ithathwe iyokuthi fu kwi-airtime kuvotwe ngayo. Lento yase ibaphinda isibili njengoba nazi ukuthi nango-2020 ngenkathi kuhlonishwa unyaka uKhuzani ingoma ethi Ijele kwaba yiso leso bashawa nakhona baba u-number 2 kuma-Red Nation. Ayikho into ebuhlungu njengale yokuthi uKhuzani akaze washawa iskima beqhathwe kwi-competition. Ifundeka kanjalo-ke ipost-ke. Nakho-ke la kwakuyi-winner ka-2023, 2024. Number 1 kwaKhuzani, number 2 SK, number 3 kwaba uDlala Thukzin. Into eyenza ukuthi le post ngiyithande nanokuthi sikhulume ngayo ukuthi after this year ngiyakhumbula ukuthi ngo-2024 kwaba nedumela elingakanani lapha online, especially ku-TikTok, ku-Facebook nakuphi nakuphi. Niyazi ukuthi uKhuzani wamhlukumeza kanjani lo nyaka ka-2024 after nje ehlonse unyaka. Niyazi ukuthi i-propaganda online, ukuthukwa, yona yonke into eyenza bemcukufula abantu, bembiza nangaphansi kwey'dwaba kamama wakhe ongasekho, bemthiwa ngayo yonke indlela ngenxa nje ukuthi ukhozi lwabeka imbandela ukuthi uma ufuna ingoma yakhe iwine uyayivotela. Iphutha lakhubo kwakuwukuthi yena awine-ke leyo ngoma leyo yonyaka. Le post uma ikhuluma nje ingikhumbuza kuthiwa uKhuzani ukhipha ingoma vele uzomaka yena. uKhuzani shuthi angayena umculi akumelanga akhiphe umsebenzi, kumele kuyekelele ubani okuthiwa uyiqhawe, okuthiwa ingoma eyishaya. Abanye abaculi akumelanga bekhiphe kuthiwa uzophazamisa, kodwa lo muntu wethu uyinkunzi njalo uma sekukhompyuthwa sekunama-issues. Yingakho kubuka namhlanje sine-top 10 kanje uKhuzini. Ukhozi lwenza khona okusemandleni ukuthi uMaskandi lo abantu basekune-wave entsha yalo Maskandi onale sound eyithi ayicoshe kumapiano kakhulu, kodwa ucoshe lapho nako-Brenda Fassie nako-Yvonne Chaka Chaka namanye amaqembu amaningi emalini iMalaika neqembu iMafikizolo. Amaqembu nje amaningi no-Boom Shaka, wonke labo bantu labo sekucoshelwa kakhulu nakule house yakudala. Yingakho-ke lo mculo lo sengathi-ke ureplace uMaskandi lo esenojwayele. Lo mculo woMaskandi enojwayele engathi uyareplace-eka. Ziningi iy'ngoma oyibonayo laphana ey'dlisayo okuthiwa ekaMaskandi, so abasayifuni-ke lezi enizaziyo nenikhule ngazo niy'jwayele as uMaskandi, sebefuna lezi eziwumfakela kaMaskandi okungeyona into eqondile. Ngaleyo ndlela leyo iyona-ke impilo esizophila-ke kusuka manje kuya phambili. Ingoma bakhala ngezinto ey'ningi, babethi iyabhora, ikanjani, kwasho bacima saleqindi. Kanti uMaskandi kumele ube kanjani bafowethu? uMaskandi wokugrova yini, wasemathaveni okwenza lo Maskandi, cause ingoma uma uyibiza kuMaskandi uyibiza indlela oyibiza ngayo. Ngapha ushaya isiginci uma ushaya isiginci, uyakushayela okushayela isiginci, kunehlaba, kunayo yonke uMaskandi. Bafuna nje manje kungene nje i-beat waya ebese umuntu eyacula lokho akuculayo bese kubiza ukuthi uMaskandi. Ilokho asebekufunayo uKhuzini, ilokho asebekuphushayo, ilokho nabanye abantu bakwezinye iy'ndawo kwamanye ama-province bewuthanda lo music lo because uyarelate kule music wakhona. Kuno-music kuthiwa iLekompo waseLimpopo oculwa uMakhasi noKharishma, intokazi lapha eseLimpopo, nabanye abaningi nje abawuculayo.
bayawushaya ke naye abaculi baseLimpopo usengibakhohliwe nje igama lakhe lomunye ukuthi ubani bengizombiza okay ngizobakhumbula ngendlela right lo mculo loyo kancane uyasondela kulento esikhuluma manje kumaskandi yingakho nibone nengoma eshaye number 1 nijabe endle nijabe nesandi engakhona ingoba iwumfakela ukuthi na kuthathwe kancane kumaskandi izinto ezithize kwase kuzo edwa nangapha kwase kuyafuse kwase kuphuma lengoma ingakho mawuthi uyafika lapha uyocheck ingoma enamamiliyoni amaningi lapha uyabona ukuthi na lezi esithi ezingomaskandi ngalendlela esiwazi ngayo siselele emuva ilezi ezidumayo ezinguma trending list ezinguma chats ilezo nalezo nje ezenza kahle ezinama views amaningi lokho siyakubonga ukuthi kuyenzeka siyakubonga ukuthi nalabo abasabambile kancane bayavela lapha bavela khona kodwa nakhona komaskandi abaningi sebeyabona ukuthi kune-wave entsha kunegagasi elisha elikashenga sehlala Nkosi useyazi umuntu umelana ushenge ingoma ekuzokwenza kahle online ngoba yini into etrendayo yiyo abantu abayithandayo ile voice le sound ushenge angela ngakhona abayifunayo okuyinto ebeyenzeka kwamanye ama-genre engekho kumaskandi ukuthi umuntu angene kanjani into omfakela ethathwa lapha ethathwa khona enhle futhi mabeyenze ngoba phela endimeni umculo uyakhula ayike nime ndawonye kodwa ke izinto ezinjengalezi angiboni sisazoyibona anytime soon lo maskandi wethu indlela siwazi ngayo angiboni vele njengoba nokhosi liqhamuke ngalendlela liqhamuke ngayo lona liyikhethele lona kuyabhetha uzokwenzeka lesesenzeka kushiwo ukuthi baphuma number 2 ngo-2005 to 2006 ngoba kwakukhethwa lapha nengoma kwangesikhona ukuthi kuyavota or kuhamba kanjani kuzokwenzeka lezo sibuyela futhi kudala abantu abasemandleni influence yophinde futhi influence abantu ukuthi sebehambisa ngalendlela so what is the use ukuthi sibe nalo maskandi osukhona lo opinki oyilento oyiyona lento akwazi ukuyicula ngisho lapho kuhlangana khona anikwazi ukuthi ugroove uyiphathele utshwala bakho lapho uyiphathele khona kube mnandi ugxume eqhuma cricket akusiyona into ukuthi ngempela ngayisebenzisa manje izinto ezithize zesintu lapho enisuke nihlangane khona komnandi kwalokho nje into eduma nje eziBKini uma abantu kube nje behayiza abahayizayo bememezayo kuphela lapho so umculo njengalena angiboni ukuthi i-chance isenalo ne-chance lokho kuzokwenza ukuthi abanye omaskandi begcine beyishintsha indlela abacula ngayo be-adjusta omunye wabaculi unethende lesimangaliso wagcina etwista nje kancane wagcina ebabiza badonsa abanye abaculi ukuthi abasondele khona umculo wakhe uzoba ngcono umdumazi nabo ukuthi bamsebenzela lokho omunye unjoko alando limit zama nje ukuthi adjust lo maskandi wakhe ngoba manje kunalento le ehlehlayo kuyi yamsebenzela lo nto le nababona spin-off bahamba kanjani omaskandi babo nento wazozi nabona ulimit omaskandi babo nabona umenzi nabona mafikizolo niyabona ukuthi ngibheke ngalento so kusho lokho ukuthi laba abantu abasanje ngoba oJava ama-NND International abantu abanjengokhuba nabantu abanjengobani shuthi ine long run bazosafara ukuthi bebenefit iyogcina ingekho indawo or platform lapho umculo ozofakwa khona ngoba abantu iziphathimandla ezisemandleni ziphusha le agenda eziphushayo lento ezokwenza ukuthi nabalandeli balabaculi begcina sebebona ngathi lo mculo awusekho right khona nje balandela ukhuzana mhlawumbe bafila ngathi hayi iqhawe kumele lithi adjust ngoba babona ukuthi bayasala lapha yana babona ukuthi inamba mhlawumbe naziqualify lapha online ngoba phela lezi ingoma kuzona zogroove ingoma zokuthi uyidlala lapha oyidlala khona phela ihlangane khona kusuka umnandi ingoma zokubizwa ingoma makuhlangene insizwa kunengoma kusemvalelweni mhlawumbe kuyoshaya induku samuel ingoma zalokho ziyafita manje abaningi ke sebephila lento abayiphilayo sebefuna lokho abakufunayo sebephusha lokho abakuphusha and bafuna ukuthiwa wona umaskandi oyiwona osimanje manje no kumele kuthiwa igama lale yanto ukuthi yini kahle kahle umaskandi bani ngoba umaskandi siwazi nangendlela esikhule sazi ngayo imfakela imihle ebakhona vele emculweni kodwa sekushintshe kakhulu sebekunoke kakhulu sekuze kuyamove away from maskandi but into ezokuthi lokho kuthiwa igama maskandi ustikho kulona ungayeko ukuthi umaskandi uyimarket iy'teshi njengokhozi nezinye iy'teshi njengomhlobo wenene zizofakwa ke kule ndawo ukuthi umaskandi ke lona bese ke ingoma ithola ukuthi isheshe ithole preference ngoba
kusambhaqanga like somewhere but ofast onebit angazi uma ngisho kahle lokho nami sengiyafundisela nje ukuthi kodwa ngiyafuna ukuthi ngizothi yini le osekuyona yona osekwenza ukuthi na abantu bazozibetshela ukuthi cha iyona ndlela umaskandi osiyona no sekufuzwe kakhulu umaskandi usumuvile from away lokho kwenza ukuthi beze bewugxeke umaskandi bethu umaskandi wakudala ofaka uBrainwood ofaka ingwe oDMD izinto ezayigqoko zayidula ezikhathi lezo so kunda ama-fish tail kuningi nje okukhulumekile ngalo maskandi loyo singazi ukuthi yini kodwa eyayi-wrong ke ngaleso sikhathi leso lento kwakuyi-representation inoculture phakathi kodwa nje umuntu uthe akayithathe le poster lensizwa le yakwaMthembu uSiphesihle Mthembu ngalento eyenzeka kuKhuzani lapha ligcina ukuwina kwaba nje nokusamazama nje okunegative and babebaningi abantu ababecomplaina ngalento engangazi ukuthi what the complaint was all about. Angazi kwakuyini complain ukuthi ingoma engamaskandi ingoma ayimnandi yini eyi-issue kwakumele kuwina ingoma abayifunayo abecanta izowina yilokho ngaka-understand lokho osek-influencer-ke ney'phathimandla ukuthi silapha esikhona namhlanje ingoba sekuduma nalo mculo lo odumayo wonke umuntu ofikayo usefika uyafeaturisha ushawa sehlala Nkosi Mjolisi nabanye lokhu ba-repeater-ke kancane kancane segcina sengathi abantu ababodwa abacula into abayiculayo osekwenza ukuthi-ke nabanye abantu be-influencer ukuthi okay sekuyona ndlela-ke le osekhanjwa ngayo vele kunjalo kuba lento ethize influence abantu yafika lento kaLuve bayithatha imekaze lonke loo nto leyo sadlula lapho safika lesikhathi sadlula bafika uKhuzani nontokazi uSiphesihle Zuluhludla wacula isikhathi eside including ingoma zethu uTsotsi nezinye ingoma eziningi bajoyina nabanye abantu yabasebenzela lento leyo yadlula futhi-ke fika indaba-ke uShuni uParis nani basawusebenzisa-ke abantu nakho kuzodlula so umculo into enjalo zonke izinto ziyafika zedlule depending ukuthi ukuhamba esikhathini suku-influencer leso sikhathi leso kodwa kancane kancane kuyagawuleka ukuthi le ngoma umaskandi isiyilento esuke siyiyona so gcina singazi ukuthi iyona muphi umaskandi kuyogcina futhi kusala lezi ngoma zodwa ema-radio njengoKhozi FM lezi ezoKhuzani ziyogcina zibe nenkinga oJayi bagcina bengenayo indawo lapha nama-NND International nabanye ababambile laphayana bogcina bene-problem kakhulu ngoba sekuphushwa lento ebhinkike example uTumahle is a good musician umculo wakhe uhlala une-message kodwa nje always uyasafara ukuthi ama-views nama-streams angabe endlela iyona yona zibuze ukuthi why it's because of the same influence le engikhuluma ngayo so izinto enjalo lezi-ke ziyenzeka ey'ngane zakwethu bekuyisifundo nje lesi engikhuluma ngaso hopefully abantu they will get something or they will learn something kule video engiyenzile nami bengiyikhulumela nje akulona ulwazi elu-verified umbono wami njengento of Asuthi TV ukuthi kunento kanje ezokwenzeka and izofika kabuhlungu and izolimaza abaculi abaningi ngiyabonga ithuba kahle sesodibana ngokuzayo